Umhlabunzima wakwamemela igama ngisebenza nongqongqoshe wezokuthuthukiswa umphakathi kwaZulu-Natal umama uNonhlanhla Khoza. Silapha ehhovisini lakhe sisuke namhlanje ukuza la enkosini yakwaShembe ngoba kukhona ungqongqoshe azokuxoxisana nenkosi. Uzokhumbula ke mfowethu ukuthi la sinezigameko eziningana zodlame olubhekiswe kwabesifazane. Ungqongqoshe ke uhamba akha ubuhlobo eqinisekisa ukuthi amabandla abantu besilisa bahamba phambili. Size ebandleni laManazaretha siphelezele umama uKhoza, sihamba nenkosi yamaqadi ngoba isizwe sayo sonke lesi sila, sihamba namakhansela onke omkhandlu waseThekwini aseNanda besizobingelela sizobona umuntu omdala ngoba kwehla lezi khukhula ezehla kanti nobugebengu bokubulawa babantu busezingeni eliphezulu. Umama uKhoza ngoba uphethe lo mnyango oqinisekisa ukuthi abantu bahleli kahle bezothathisela enkosini enkulu. Ngempela ukutholile konke okuningi ke kuzokhulunywa uyena. Bengithi angivulele nje ukuthi sinondaba ezitha namhlanje sisihamba ukuthi sizoqhekela siqinisekise ukuthi konke kuhamba kahle endaweni yasemaqadini. Mama Khoza ukuthi njoba kuhambele nje abaholi la ukuthi kunina njengebandla laManazaretha nawe njengondaba ezitha ophethe isizwe sasemaqadini ukuthi uthini umuzwa wenu kuhambela kwabaholi. Angikhombise ukukhulu ukujabula ukufika kwakho Khoza emkhathini nawe Gumede Zandile. Ukufika kwenu lana kuyasinikeza nogqozi ukuthi kanti nani niyasikhumbula lana emaqadini makhulu ngamaqadi ilapho kwafa khona abantu abaningi. Nihambile-ke la ngapha nakhohlwe ukuthi mina ngelanga lokuqala mhla ka-11 April ngafika abantu abawu-11. What the following day ngathola futhi idumbu eziwu-10 ezinye idumbu ehamba ngomfula ezinye nanamuhla ikhona ezatholakala kuthiwa umlezi nanku umlezi nanti ikhanda njalo njalo. Kodwa ukufika kwenu ningaqala ukufika emaqadini benisipha lokho ukuthokoza okuthize. Masipho lokudla lokho badla abantu abangenayo imizi kodwa okusala kuye kuphela. Ngifuna la lezindlu lezi noma ngiyazicela kunina uhulumeni izindlu lezi ezibiza ukuthi awulindela nize nazo kimina ozokhipha indawo ukuthi azakhiwe ephizindlu. Indawo ikhona ozani-ke nani nalezindlu. Nginezindlu engayinikezwe uhulumeni engi-April 2004 ayithola izindlu lezi ezingu-10,000. Lezo zindlu lezi bese ngifuna ukuyihlephula phakathi ngithi ongenani akunezwe labo bantu abahlupheka kakhulu kunokuthi kunikeze umuntu onayo indlu yokuhlala. Labantu bahlezi lapho lezi zindlu abahlezi kuzona baqhume khona nje lasibabeke khona enkantolo emahholo njalo njalo. Abanawo ama-TV abanalutho abantu nje. Ngifikelwe uzalo lapha kade bakufika iclub yamaZulu kwafika uzalo izingane zajabula zagcuma zabheka phezulu bathi bayikhoza ngathi ziyekene zibona into ezingasayazi izingane. Kodwa ke mase nifikileke ngathi singaqhubeka singahlukane emkhathini. Ujwayele ukungisiza emkhathini. Ujwayele ungisiza kamajola. Asingahlukana asibe into eyodwa sazi ukuthi uma niphethe lapha kuhulumeni nami ngiphethe ngala njengenkosi yesizwe. Asilekelelana. Ngiyabonga. Ngibonga ungiyazi wezulu ukuthi unamukele ngendlela engiyona yona. Ukhombisa ukunthanda futhi baba ungiyazi wezulu. Engathi yena ngesabatha ngafika. Ngafika noma ngifike ngesabatha phela sonke nje. Kusho okuningi kwaziwa yini nawe kuningi ukuthi benivote kanjani benivotelani siyabonga. Sibingelele kakhulu. Ngibingelela nje kona wonke umphakathi. Ikakhulu umphakathi wasendaweni yakwa-Inc okuyindawo ezakhele onanda okwamashu nazo zonke lezi indawo ezikhahlamezekile. Abantu ke laba obonayo ukuthi uhulumeni nangona enza kodwa akakafiki la sifisa khona. Namhlanje simukelwe izandla ezifudumele. Simukelwa inkosi yasemaqadini. Ikakhulu indawo yasemaqadini ile ndawo lapho kwenzeka izinto ezinkulu ngesikhathi sama floods. Uma ubheka ke sithi namanje
uma abantu bakithi bengakatholi ukuphindela emzini yabo bahlala endaweni ethiwa yikhaya akubi khona ukukhuseleka okufanele ikakhulu abantu abadala abazali bayayidinga nje indawo yabo yokuxoxa indaba zabantu abadala nabantwana bayidinga indawo yokuxoxa izinto zabo zobuntwana uma kuhlalisenwe kuyinxuva nje kuxovekiwe emphakathini ngeke ke siphumule sohulumeni ingakho ke namhlanje sila endaweni yaseMaqadini ikakhulu besizocela na kwinkosi yasekuphakameni ukuthi basilekelele engikuthandayo ke sihamba noMamzandile esikuthandayo ke kakhulu ukuthi ngenkathi kuqala i-district development model imodel le ethi asisebenzisaneni undaba ezitha usevele kwangathi manje singamco-opta angene agxile ngoba uvela ukhuluma ngayo uma sibuka ukuthi kwindawo yaseNanda sizovakasha indaba ezitha singaphezi ngoba iNanda yu number 1 eSouth Africa ngodlame olubhekiswe kubantu besifazana asikwazi ke ukuthi sithi siza usuku olulodwa siza kanye uma sithi sifuna ukuqeda lesihlava esisiphethe kunesihlava esihlashaka indaba ezithe esiqalile lesihlava sokudutshulwa kubulawa abantwana bethu endaweni zokuzijabulisa isihlava esikhulu futhi nalezo ziningi izihlava obonakalayo ukuthi ziyalandelana so ke kufanele sibambisane ezinye sizobambisana ngokuba inhlaka zamakhosi kube yizona ezihamba phambili inhlaka zamabandla kube yizona ezihamba phambili kanti siyadinga indaba ezitha ukuthi naba sebenza ngokwendabuko abaphathi bamakhambi ngifuna ukubasho ngendlela ehloniphekile abaphathi bamakhambi nabo sibonane nabo ngoba ezinye zezigameko zokubulawa kwabantu kuthiwa kubulawa umuntu ngoba kuyokwakhiwa uhlobo oluthile lomuthi esingawazi ukuthi umuthi wakhiwa ngegazi lomuntu umuthi wakhiwa ngomuntu kukhalwa kubo kukhalwa inyembezi uhlobo luni lomuthi sithi ke siumnyango ka social development namhlanje sizobheka intandane ezisalile zisala ngenxa yezikhukhula sizobheka labo bantu abangakahlaliswa ngendlela ukuthi sibambisane neminyango okuhlalisa kwabantu ukuthi thina ke sewomafika kuqala ke thina njenganomnyango wa social development ngoba sifika lapho kukhalwa khona nalapho kulanjwe khona namanje ke sinenhlelo esophinde sibabize nabendaba bazozibonela inhlelo lapho sizoletha khona insiza zokuthi bakwazi ukusizakala ngenkathi behlalisiwe kuma shelter si unyazi lushilo ukuthi kune shelter enkulu lapho abantu behlaliswe khona nalo futhi unyazi lunabantu abanikwayo ukudla njalo inhlelo ezinjalo esithi siyaqhuquzela ukuthi namanye amabandla ibandla akube indawo lapho kufihlakele khona abantu behlala khona bakhusele bazizwe besezandleni ezifudumele mhlambe amanye amabandla angathathela isibonelo esihle kwibandla lamaNazaretha angathathela isibonelo ngoba ibandla ilapho abantu kufanele bazizwe bephephile so ke silindele ukuthi nama kusuka iziguqula ezinje kungenzeka futhi ukuthi akusona isikhukhula sokugcina ngoba kukhona ukuguquguquka kwesimo sezulu masikhuze sindawonye ingisizile nje inkosi yaseMaqadini ngoba sasinayo ngesinye isikhathi sizokhuza kwakona ukwakha ukuthi imindeni ayingakhi yakhe osebeni lomfula yakhe igudle noma ikanjani babone amanzi engasahambi lapho ngoba lapho amanzi akamakhona ayophinda ame nangelinye ilanga siyakhuthaza ke ukuthi wonke umuntu basale bephephile kodwa ke asivalelisi inkosi yaseMaqadini sizwile futhi imiyalezo osiphathise yona sinoMamzandile sosebenza sobuya futhi sosebenza ngokuthembeka namhlanje sibongile nomkhuleko enisenzele wona nonyazi olusinikeze wona lusinikeza amandla okusikhuthaza kakhulu ukuthi njenganomnyango wa social development naseThekwini bayabonakala bekhona besebenza kakhulu ngiyabona ngize nanabantwana bami indaba ezitha uchief director nje weTheku umama uNtombela ukhona ngoba bazothatha imandate yokuthi baziwe ukuthi bazosebenza kanjani
thina okusalayo asifuni ukuthi sithi sesisebenzile kungabi nayo impact. Sifuna umsebenzi ubonakale. Amakhansela awu-8 wonke amakhansela esihamba nawo namhlanje ngoba sizothathela ekutheni yiziphi izinto ekufanele sizenze sisukela manje siya phambili. Sesikwenzile okuncane kodwa kuyabonakala ukuthi abantu abakajabuli. Abajabulile-ke abantu mabengakaphumi esimeni ngaphandle kwesimo sokuhlalisana ndawonye. Kufanele wonke umndeni ube nendawo nje la kuxoxe khona izimfihlo zasekhaya. Ngiyabonga.